Usengaphila Herbal Solution igugu lesizwe. Nithi nifunda ke indaba nilalela indaba nilele phansi ngezisu ngenxa yokuthi akusahlaleki phansi ngenxa yomhlume. Nikhumbuleke ukuthi bakhona Usengaphila Herbal Solution bakulekelela ke kulezi impawu ezilandelayo ngokuphazima kweso nobufakazi babo futhi bayabudinga ubuya nabo impela ukuphethe ngesandla uthi nampu naze nangisiza. Uqunjelwa isisu nomchamo oshisayo unokuluma esithweni sangasese ukuphelelwa umdlandla wocansi noma mhlamba welwa induku izinhlungu uma uye etoilet ukhipha igazi ubuhlungu beqolo ukukhathala komzimba izinsumpa ngaphambili noma ngemuva nezinyama ngemuva lapha embobeni yokuyikhulula phuthuma uthole usizo Usengaphila Herbal Solution. Ikhona imbiza ehamba yodwa ikhona nekhombo yomuntu osenesikhathi eside nomhlume nosezame izinto eziningi kodwa zingamsebenzeli lapha ekhaya. Kuthiwa ke awuzami kaningi kepha ke uthatha into eqonda ngqo iyoshaya emhlolweni ithinte umnyombo wesimo obhekene naso. Umhlume bafethu uyatreatwa nje kahle zingane zakwethu ukuze nikwazi phela ukuvusa imizi ngoba uyingozi umhlume uyayichitha nemizi. Shayela le nombolo 060 554 2855 060 554 2855. Amen.